bafowethu ngeke ukholwe ugadla nqamalo uthi sevele wathatha isayidi ke ukhathele ke ukuma ke eceleni noma ke ukuma ke phakathi nendawo uthi ke usesayidini ke manje ngqo wasesho ukuthi kanjani ke ku track number 7 ke uzovela ke lapha ke kuyena ke umthandeni ke futhi ke uthi akadlali nangane ke akancenge akadlali namfana kusho ugadla nqamalo lapha ke kwamanye ama interview ade bemfonele kuwona ke akhomba ukuthi ke bebemfonela ke ngohlelo ke lasemsakazweni thizeni ke bafowethu ake ngiqala nginibingelela kwesiqiniseko SM into uma uqala ungena kule channel ke ngicela wenze ubulungiswa ngokucindezela button ka subscribe ke uzibeke amathebe namahlaka kuthola amanye ama video ke engizokwenzela wona webafowethu ke insizwe endala emculweni kaMaskandi ke futhi ke isumkanje ubomvu ke lapha ke sikhuluma ke ngayo ke ugadla ke umfoka nqamalo ke lapha ke ethi ke uselithathile isayidi ngale kokunanaza ke ukuthi ke uzwe ngami ke kodwa ke nantu ke udouble phelele ke awuyizwele mhlawumbe kukhona yini mhlawumbe office nakho e-studio mhlawumbe singase sikindele nomfundisi nomthando womphumulo kagadla e-studio kuhamba kanjani lokho mfowethu e-studio ngizongena nje kufanele ngingene emakuphela lenyanga kaSeptember ngiyongena e-studio ngiyokwenza umsebenzi wami omusha noma kanjani bazothola abantu bawuthokozele hayi futhi ke ngisempini nje angidlali nangane sihleze sizokuthiwa singena indaba zeingane umbuzo sibuza ukuthi zona izingane ingenaphi indabeni zethu awusuka masiyothi ngiyongena impela e-studio ke okumnandi ke kwi-CD ezophuma yegqokama elisha abantu abalindele u-track number 7 lapho ugadla azobe qhamuka khona engadlali nangane awusuka masiyothi kwathiwa wathatha isayidi inkabi asikwazi kuma center manje asame center ngoba kusempini la noma ungathi uyathula umdala ushaba ngisho uhleli phansi awusamile center manje angisame center futhi angiphinde ngime ngiphinde ngime ngizothatha isayidi